Kodwa kule kaKhanyile ngayibona nami ividiyo eh sakhuluma futhi noKhanyile ngaleya video and wachaza ngendlela achaza ngayo okuwukuthi-ke bekumele ukuthi mhlampe-ke khona into esazokwenziwa ukuthi-ke mhlampe nani akwazi ukuchaza kahle or simbize ku-MK Lebadesk ekwazi ukuchaza kahle isayidi lakhe ngoba leya video ngithi yayiwu-30 second or less than 30 second ayiphelele. Sibingelele kubabukeli bonke bakhaya. Igama lami nguMlungisi Zondi oqhamuka kwi-MK Lebadesk. Owunobhala kazwelonke kwi-MK Lebadesk. I-MK Lebadesk iqale ngoba kubonakala ukuthi abantu badinga usizo and abantu abaluthola usizo. Sase sivumelana ukuthi no ayibe khona into ezoba i-MK Lebadesk silekelele kakhulu abantu abasemsebenzini abaney'nkinga emsebenzini. Uzokhumbula ukuthi abasebenzi abaningi kakhulukazi kwi-private sector bahlukunyezwa ngendlela ey'ningi ezahlukene. Ezinye zazo okokuthi abayiholi imali e-minimum wage bekohulumeni. Abanye abavumelene nokuthi beyophumula emakhaya kumele belokhu besebenzile nje. Abanye abawatholi wona ama-leave ngisho ne-maternity leave. Abantu abaningi besifazane abayitholi i-maternity leave. Uma beyitholile bazoyithola leyo nyanga eyodwa or inyanga ey'mbili and nakhona begcine bengaholelwa futhi. Zonke-ke lezo zinto siyazama ukulwisana nazo as MK Lebadesk. Sizama ukuxhumana nabaqashi sibone ukuthi singavumelana kanjani, singayilungisa kanjani iy'nkinga zabantu. Uma ukuthi-ke mhlawumbe abafuni sizame ukuyongena CCM or i-bargaining council sizame ukulungisa iy'nkinga. Kodwa sigcine-ke lapho ukuthi silungisa iy'nkinga zabasebenzi kuphela. Sihamba size sisize nabantu nje emphakathini kakhulukazi laba abangasebenzi. Siyongena emakhampanini, emafemini siyo-check-a ukuthi ngabe wonke umuntu osebenza khona ngabe uvumelekile ukuba se-South Africa. La sithola khona-ke masifika kwifemu uthola ukuthi ifemu inabantu abawu-100 aba-illegal ama-foreigners. Babe-100 siyavumelana ngoba siyamtshela umqashi ukuthi labantu abaqashile akuvumelekile ukuthi bengene la e-South Africa noma sebengenile futhi akuvumelekile ukuthi besebenze. Ngakho-ke kumele uqashe abantu base-South Africa. Simnika ama-CV awu-100 simbuze kuzoqalwa nini ukusebenza. Asitshele ukuthi kuzoqalwa nini and abantu abawu-100 besebenze-ke bephume abantu abawu-100 aba-illegal uba la e-South Africa. Leyo nto sesike sayenza ey'ndaweni ey'ningi. Siyaba namamashi, imashi yokuqala nje yayingomhla ka-27 July lapha eMaritzburg endaweni yase-Eastwood. Saphinde sanenye futhi khona eMaritzburg. Enye imashi esike sanayo iseThekwini eClaywood. Sasuka lapho sanenye futhi imashi ezoba eseNewcastle. Sisaqhubeka sisazwana kwamanye ama-province ngoba elandelayo nje izoba seGoli. Siyokwenza into efanayo. Sikwenza lokhu ngoba sebekhohliswe kakhulu abantu base-South Africa. Betheorize abaholi bamaqembu ezepolitiki kodwa ayikho into ayenzayo practically. Thina-ke zonke izinto zenza practically. Uma kufika umuntu ezosibikela ngenkinga ukuthi kunenkinga emsebenzini noma kunenkinga endaweni le ehlala khona, asifuni ukuhlala naye e-office ukuthi hey manje inkinga yakho sizoyilungisa kanjani, sithi hambe kuma-department awukuthi. Uma kumele kwi-department ewukuthi kahulumeni siyamthatha sihambe naye simbambe ngesandla sekulowo department sibheke ukuthi usizo uyaluthola noma engalitholi usizo siqhubekele sekumphathi walowo muntu osuke simtholile kwi-department size sifike phezulu kwi-national ngoba inhloso sisuke sifuna ukuthi inkinga yomuntu omnyama isolveke hhayi ngey'pitch ey'ningi but ngokuthi umuntu uma ethi kunenkinga la simthathe sileyo nkinga soyilungisa. Siyaqhubeka-ke siyabasiza abantu bakithi kodwa yonke into esiyenzayo siyenza mahhala, asikhokhisi muntu. Akekho asifuni ngisho isenti kumuntu. Into esiyidingayo nje kumuntu ukuthi ekugcineni mase simsizile abonge isizwe siqhubekele phambili ngoba le nto yabantu abangasebenzi ijule kakhulu ngoba
ngesikhathi sekusebenza umuntu oyedwa, iy'ngane zakhe ziyakwazi ukuya esikoleni, shuthi ngaloko amaphara awasabi khona. Ziyakwazi ingane ukuya esikoleni, ezinye iy'ngane zamaphara ngoba abazali abasebenzi, babengasebenzi abakwazi ukuthenga i-uniform, mhlawumbe uthole iy'cathulo nazo y'dakwile, ingane igcine isesaba ukuya esikoleni ngoba isaba ukuhlekwa ezinye iy'ngane. Kodwa iba nokuyithemba mezofaka i-uniform iphelele, mhlawumbe ikwazi ukuphatha nesikhafutini noma ikwazi ukukhera leyo mali engisuke kumele iyiphathe ukuze ifane nezinye iy'ngane. Ngokwenza leyo nto ukuthi abantu abaningi e-South Africa ukuthi betholele umsebenzi, bonke abantu mase besebenza, isho ukuthi ubugebengu buzoncipha ngoba abantu abaningi abenza ubugebengu ingoba abasebenzi ndawo, noma singagqugquzeli ubugebengu, kodwa sesike sahlala kakhulu nale genge siyibuze ehlala emgaqweni eyigebengu ukuthi kungani benze lento abayenzayo. Bazivezele ukuthi bazama ukuphila, bazama nabo ukuthi bekwazi ukuthi belale bedlile, okuyinto ukuthi-ke makunetha imvula kuneconsi, awuthathi indisho uyibeke econsini, kodwa uyaphuma uye phezulu kwi-roof uyovala iconsi. Ngakho-ke nathi sithi wonke umuntu wase-South Africa akasebenze ukuze kuzogwemeka izinto ezi-wrong, corruption, ububha, nezemfundo-ke nje iy'ngane zibe ningi ey'phasayo ngoba kunomthelela omkhulu ukuthi iy'ngane ey'ningi uthola ukuthi mhlampe ziyafeyila ingoba kwi-background isimo asikho kahle kubazali. Cha asibingelele Mancinza sikwamukele. Siyabonga. Buti mhlawumbe ngiyayizwa indaba oyibekayo about le MK Labour Desk. Mhlawumbe omunye umuntu uzoyibuza ukuthi kube kwakhona izinkulumo ngazuthi iMK ikusupport kulento yakhe MK Labour Desk. Sokhumbula ukuthi uBonkosi Khalelo kavela obala empendulweni zakhe ekhuluma neDurban Network ukuthi akazi lutho yena ngeMK Labour Desk. Mhlawumbe ungathini kubantu uqinisekisa ukuthi mhlawumbe MK iyasupport ngempela le Labour Desk noma iyisupport? Ngiyabonga ngombuzo wakho. Ivideo yakhanyile sisomkhulu umsindo kubantu nje emphakathini. Kodwa mhlawumbe ngingaqala ngako ukuthi iMK Party iyayisupporta iMK Labour Desk. Izolo bekunemedia briefing la khona ubaba uNxamalala introducer or ezothula u-second deputy president okubaba uTony Yengeni. Kubeke kuyintatheli-ke seyibuza-ke ngendaba ye-MK Labour Desk. Kwaphoqa ukuthi uNobhala akaphendule noma le briefing ekade ikhona izolo bekungeyona ye-MK Labour Desk, ibibizwe nje upresident ngoba efuna ukuthula u-second deputy. Uphendulile-ke uNobhala, ukuvezile uNobhala ukuthi sesike sabonana naye MK Labour Desk. Wakuveza futhi ukuthi lento yabantu aba-illegal uyayisupporta kangakanani ngoba uyasho ukuthi wonke umuntu ongena la eSouth Africa akangene ngokusemthethweni. Engene ngokusemthethweni, should mangena ngokusemthethweni kumele ebe ne-passport, ebe ne-work permit, ekwazi ukuthi usebenze. Nalawo bantu asibaphazamisi, kodwa abantu okuyibona uNobhala ecacisile ukuthi akumele ungene kuleli lizwe nge-corruption or ngobugebengu, ukuthi ungene ngokungemvumo, kodwa futhi uphinde uzobenefit entweni zomsebenzi. Sithi yonke into eyiqale kubantu base-South Africa. Mhlawumbe-ke uNobhala uyiphendule kanjalo okukhombisa ukuthi uyayazi le-MK Labour Desk and nase sike sahlala naye phansi sivumelana ukuthi sizosebenza kanjani ukusukela manje kuya phambili. Zikhona-ke izinto esisazama ukuyihlanganisa kungekudala zizokwenziwa imemezelo mase siqeda yonke into ukuthi sizosebenzisana kanjani ne-MK Party ngoba vele sonke kwi-MK Labour Desk sama-members e-MK Party. Singane zandawonye nje akukho ukuthi sihlukene kanjani, kodwa kuleka kakhanyile ngayibona nami ivideo sakhuluma futhi noKhanyile ngaleya video and wachaza ngendlela achaza ngayo okuwukuthi-ke bekumele ukuthi mhlampe-ke khona into esazokwenziwa ukuthi-ke mhlampe nani akwazi ukuchaza kahle or simbize kwe-MK Labour Desk ekwazi ukuchaza kahle isayidi lakhe ngoba leya video ngithi yayo 30 second or less than 30 second ayiphelele okuwukuthi-ke
uKhanyile uyayi-understand indaba ze-MK Labour Desk and uyazi indaba ye-MK Labour Desk futhi sesike sakhuluma naye washo ukuthi uyayisupport indaba ye-MK Labour Desk kodwa akuveza ukuthi leya video indala indala leya video futhi kunezimo ezithile ayengaphansi kwazo incindezelo engaphansi kwazo engakwazi ukukhuluma kahle ngamayelana ne-MK Labour Desk kodwa nje ngifisa ukusho ukuthi sibonene naye futhi izolo uKhanyile after i-briefing lekade ikhona uPresident uZuma laba bayitshela ukuthi mhlambe asiboni ngasolinye noKhanyile ngingaqinisekisa ukuthi anginjalo kodwa naye-ke usazothola iside lakhe lokuyiphendulela kuleyo nkulumo uKhanyile ngingathatha kunje umfowethu ngoba sekwi-age group eyodwa naye and siyawuqonda umzabalazo abantu abamnyama angiboni ukuthi khona la ngathi khona uyaphikisana ne-MK Labour Desk ngoba i-MK Labour Desk izosiza abantu naye uma ekhuluma uhleli naye kuveza ukuthi abantu abamnyama basalele emuva ngokomnotho bacindezelekile kumele belekeleke angeke-ke aphikisane nomsebenzi omuhle we-MK Labour Desk kodwa nje si-right kakhulu noKhanyile abantu-ke abanye abake baveza ukuthi mhlawumbe MK Labour Desk mhlawumbe khona izoba against MK Party kanjani na bake baveza ukuthi MK Labour Desk isize yaba nenhlangano yayo eseceleni abayibiza nge-Sun for SAW mhlawumbe masicacise umehluko between MK Labour Desk and ne-Sun for SAW ukuthi kukhona noma ukusebenzisana ingane ye-Labour Desk noma ingane ye-MK Party i-Sun for SAW i-union Sun for SAW i-union nje kaBishop Ngcobo i-union nje seceleni ayikho ngaphansi kwe-MK Labour Desk kodwa yona-ke ngesiqamba manga siyayazi leyo union and futhi sathola ukuthi engathi registered ngempela ngakho-ke asifuni ukukhuluma ngayo kakhulu ngoba ayikho ngaphansi kwe-MK Labour Desk ifana namanye ama-union maningi-ke ama-union ngeke siwachaze wonke le ngale kodwa i-Sun for SAW i-union nje elidwa uyena uBishop naye uBishop-ke ongekho kwi-MK Labour Desk manje-ke ayikho into esihlanganisayo i-MK Labour Desk ne-Sun for SAW nakho kokugcina sengiqedile ngokugcina ngempela-ke lo bantu bathi i-MK Labour Desk i-operator as Operation Dudula which means MK Labour Desk is against ama-foreign nationals ungaqinisekisa yini lokho ukuthi MK Labour Desk is against abantu abeziNingizimu Afrika or mhlawumbe ikhona enye indlela enisebenza ngayo nehlukile because uzokhumbula Operation Dudula indlela esebenza ngayo ifike ixosha abantu endaweni abantu mhlawumbe asuke ikholwa ukuthi abekho kulezo ndawo ngamaphepha afanele nokuthi futhi ayigcini ukuthi baxoxe kanjalo ithathe ifaka abantu baseNingizimu Afrika mhlawumbe ithini into yenu nina as MK Labour Desk masifike kulolu daba i-MK Labour Desk yenza izinto ngezinto ezihlukile engakaze senze ngendawo kodwa ngiqale ngento ethi umsebenzi we-Operation Dudula muhle kakhulu wokuthi-ke kuxoshwa abantu bokufika abangenama-document okuba la eSouth Africa futhi ekungeyona kuphela i-Operation Dudula kanjalo ne-March and March nayo ixosha abantu bokufika ezingeni nasey'bhedlela kukhishwe abantu bokufika ngoba sikholelwa ukuthi awukwazi ukungena la ngokungemvumo mase uzosebenzisa iy'nsiza zabantu base-South Africa abantu base-South Africa bona benemvumo bevota benza yonke into la kanjalo ne-Action SA nasike siyayibona nayo ikhona kulowo mkhankaso ne-PA nayo ikhona kulowo mkhankaso okuwukuthi i-MK Labour Desk isupporta wonke umuntu ofuna iy'mpilo zabantu zishintshe ngayi organization noma yini siyabasupporta abantu abalwisana nokuthi bengahlukumezeki abantu base-South Africa abalwisana nokuba abalwisana nobugebengu akubugebengu ukuthi kuqhamuka abantu bakwamanye amazwe bezongena la and beje bezothatha imisebenzi abantu base-South Africa ubugebengu nje lokho wonke-ke siyawanxusa futhi namanye ama-political parties engathi engayijoyina lento esiyenzayo ngoba usizi lomuntu liyafana
isisu somuntu sonke siyafana ngendlela sisuke silambe ngayo. Asikwazi ukubeka ezepolitiki phambili sikhohlwe ukuthi sabantu abamnyama sonke siyafana, ngoba abelungu lamaqembu ezepolitiki abelungu noma engahlukana kanjani ngembono ePhalamende, kodwa mase kukhulunywa ngento ethinta bona ngqo bayahlangana. Mhlambe nathi kubalekile ukuthi sihlangane mase kukhulunywa ngempilo yomuntu omnyama. Singahlukana ngokunye, kodwa mase kukhulunywa ngempilo yomuntu omnyama kumele ukuthi sihlangane as amaqembu lawe sithi abantu abamnyama. Kodwa ke iMK Lebadesk isebenza ngendlela ehlukile. Isebenza ngendlela ehlukile kanjani? Thina masikhipha umuntu kwikhampani noma endaweni yokusebenza, sifaka masikhipha umuntu illegal endaweni yokusebenza, sifaka umuntu wase South Africa. Akekho-ke kulabo sekuye ngababalo wenza into efanayo neLebadesk, okusho ukuthi iMK Lebadesk isebenza ngendlela ehlukile. Asigcini futhi ngokubafaka mase bengenile, siyabheka ukuthi labo bantu abangenile emsebenzini ngabe bahola imali efanelekile yini, ngoba leke ngiyangaphandle abanye babo banikwa imali encane, abayitholi minimum wage, khona abayitholi nje uhola u7 rand ke into engavumelekile leyo. Ngisho kwi-general work ayivumelekile leyo mali leyo. Thina kodwa mase kusebenza umuntu wase South Africa manje kumele athole imali efanelekile ngalowo msebenzi wakhe asuke wenza. Ingakho-ke ngithi iMK Lebadesk singeke siyifanise kakhulu ne-Operation Ntutula. Yes, siyafana ngokuthi sonke siyavumelana ukuthi abantu abangene la eSouth Africa ngokungemthetho ababuyele emazweni abo, kodwa thina sigcini lapho size sithi abaphume emsebenzini mase sifaka abantu base South Africa bekwazi ukusebenza. Mhlawumbe ukugcina isiphi istrategy nisisebenzisayo ukuvetha ukuthi ngempela lo muntu akekho akufanele ngabe seNingizimu Afrika, and futhi siphinde sicheck nodaba lokuthi niyasebenzisana nama-government of departments anjenga no human immigration no immigration njalo njalo, uqinisekisa ukuthi i-procedure nendlela enisebenza ngayo igcine yenzeka ngendlela efanele yenzeke ngayo. Angiqale ngokuthi uma sizoya efemini siqale senze i-research siyenza ngabanye abantu base South Africa abangaphakathi, ukuthi bakhona yini abantu bokufika and mabekhona wobani abangavumelekile abangenawo ama-document okuba la eSouth Africa. Siyenze leyo research leyo, siya nje kumqashi sesazi ukuthi kunabantu abangaka abakhona labangebona abala eSouth Africa okungavumelekile ukuthi abala eSouth Africa. Kodwa yonke lento sisuke siyenza nohulumeni, kakhulukazi u-SAPS amaphoyisa. Ibona-ke abantu-ke abavamise ukutholakala-ke masifuna ukuya kulezo iy'ndawo, besilekelela ngokuthi alikho ilungelo lomuntu eliphukayo, and nathi akekho umuntu ofuna ukuma endleleni yethu ngokuthi efuna senze ngezinye iy'ndlela ey'ngaqondile kahle. Amaphoyisa asuke esigayida nje iy'ntweni ey'kanjalo, ngoba noma sesikhuluma nomqashi, amaphoyisa asuke ingxenye yomhlangano, ngoba umqashi wasemthetho uqasha abantu abawu-100 la aba-illegal, nawo ama-CV abantu abawu-100 base South Africa. Into esuke siyidinga ukuthi bazoqala nini ukusebenza. Le manye-ke ama-department ahulumeni, u-Home Affairs, u-Department of Labour, abatholakali-ke kuthina. Ngiye ngibone-ke o-Deputy Minister uJomo Smeya, bona mabefuna u-Home Affairs bawuthola nomnini, mabefuna u-Department of Labour bawuthola nomnini, kodwa makuyithina basitshela ukuthi kumele sisho kusaselo 3 months 4 months, kodwa uJomo Smeya uyakwazi ukuhlaba ucingo ekwazi ukubathola bonke abantu, okuyinto-ke leyo engasijabulisi ngoba sonke siyalingana eSouth Africa. Lento sisuke siyenza iyafana nento esuke yenziwa uJomo Smeya. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi masenza izinto ama-department wonke ekwazi ukuthi abe khona, kakhulukazi u-Home Affairs iwona osukudingakala ngempela ukuze sikwazi ukuthi sisebenze kahle. Kodwa-ke abathandi ukuthi sisebenze nabo. Okunye sibe siku-understand-e ukuthi abanye babo kuma-department iy'khulu zahulumeni ziyabhenefitha ngokungena kwabantu bokufika labangekho emthethweni. Babhenefitha ngey'ndlela ey'ningi ezahlukene. Uthola isimanga ukuthi uminister kwakhe uqashe i-foreigner engenawo ama-document okuba la eSouth Africa. Uzokhumbula lento yasephalaphala ukuthi labasebenza babesebenza eplazini la Ramaphosa upresident besephalaphala abaseNamibia.
ucabanga umuntu onjengo-president ukwazi ukuqasha abantu abazosebenza endlini kwakhe or bebe-domestic worker kube umuntu wakelinye izwe. Lo msebenzi akuwona umsebenzi wesikhasikhathi. Kumele ngabe uhulumeni o-president uqasha abantu base-South Africa. Ngithi uyayibona ukuthi ba-benefitha kanjani. Yingakho ukuthi kunzima ukusebenza kwethu. Bayazama ukuzivimba ngendlela ey'ningi ezahlukene ngoba bona baya-benefitha. Nakuma-companies abo-ke ngoba phela lezi khulu zamanje zahulumeni nazo zosomabhizinisi baqasha abantu bokufika. Angithi uyabona ukuthi inkinga esibhekene nayo engakanani, kodwa-ke siyoyilwa silwe kuze kufike ekugcineni kuyasihlela.